Ngaphandle kombango, kuba nzima ukuthi umculo ube nedumela nesasasa. Nakumaskandi ngokunjalo, umtalabho yiwona owenza lo mculo ube mnandi ujatshulelwe. Ngoba ngaphandle kokuncintisana kwabaculi, abalandeli abaningi bengabhoreka. Futhi uma uzobhekisisa kahle, izikhathi ezikhumbuleka kakhulu emlandweni womculo kuba izimpi zawo lowo mculo. Namuhla sivula amakhasi omlando wezimpi zamaskandi. Izimpi ezashintsha konke esikwaziyo ngomculo kamaskandi. Sibhekelele namuhla kwividiyo yethu yezimpi zamaskandi, okuyilapho sizobheka khona amaqhawe ayebhekene ngqo namanye amaqhawe embangweni wengoma. Kanti ngaphandle kokumosha isikhathi, nayo imbango yemhlane emkhulu eyashisa izikhotha emlandweni kamaskandi. Kunumber 5, uMahawukela noShobeni. Lona ngumbango owaholela empini enkulu emlandweni wamaqembu abesifazane, okungamaqembu izingane zoma kanye namatshetshe amhlophe. Lo mbango waqala ngeminyaka yama-90s waze waphetha ngeminyaka yokudlula emhlabeni kaMahawukela. Lona ngumbango wasisungulela amaqembu amakhulu emlandweni kamaskandi. Umbango wesine osemlandweni kamaskandi umbango kaBhekumuzi Lithule kanye noThokozani Laba. Lona umbango wesiqi kanye noShuni owawusetshenziswa yiwo lamaqhawe amabili. Cabanga ukuthi awukho umbango wawunesisoka kanye nobugagu ukwedlula lo mbango kaSomnandi noMfokamolo. Number 3, impi yamanxele, Umfazi Omnyama no12. Kanti umsuka omkhulu wombango wabo kwakuwumbuzo othi ubani ingqele enkulu phakathi kwabo ekudlaleni intambo kamaskandi. Yavela ukuthi ngaphandle kwempi yabo yasemculweni, u12 noMfazi Omnyama babezwana kahle kakhulu. Ukuthi ngiyakududula senezwana yini mshalintambi yadlala isango elibakithi ngiyakuthanda. Inombolo 2, impi yahlukanisa abalandeli bamaskandi phakathi nendawo, okuyimpi kaMgqumeni noMtshengiseni. Lona ngumbango odume kunayo yonke imbango eseke yaba khona emlandweni kamaskandi. Wale qede kwabazi ibandla lithi ngibusha wala kusuma umuntu oyisipuse leso. Since 1952 sathasomsenga samela ngayo kumuze manje lithi 2008 sedlule imfuzi. Amagama kaMtshengiseni noMgqumeni amagama angahlukaniseki njengamagama kaTupac noBig ngenxa yenselelo abayiphoselana yona ngesikhathi zabo. Number 1, yimpi eyasithatha yasingenisa kwisizukulwane esisha sikaMaskandi, okuyimpi ephakathi kweGcokama Elisha kanye noKhuzani. Lona ngumbango osudonse isikhathi eside kunayo yonke emlandweni kamaskandi. Kanti sikhuluma nje isiphelile iminyaka eyishumi lempi kaKhuzani noMthandeni yaqala. Yize-ke singaqondi ukuthi yini le engakenza lo mbango wabo udonse isikhathi eside kanje ngaphandle kwesisombululo. Kepha kusobala ukuthi lo mbango wabo uyabasebenzela, futhi kusobala ukuthi nabalandeli bamaskandi nabo bayawudinga lo mbango ukuze umculo kaMaskandi uqhubeke ushisa. Nangibaleka
Samame balayo Sisiphetha nje uma sibheka ubuhle nobubi bomntalapho. Ave kukuhle ukuncintisana ngengoma, futhi kuhle ukuqhudelana ngesigodi nangezindawo lapho omasikandi bephuma khona. Kodwa kukho kuhle ukuthuwana ngenhlamba, futhi akukho kuhle ukukhipha izindaba zomculo ezingahlangene nawo umculo. Umbuzo wethu wale video uthi, ingabe imuphi umbango wawumnandi kakhulu emlandweni kamasikandi? Sazise ngezansi kuma-comment. Siyethemba niyithokozele le video. Sizobonana ku-part 2 wale video. Siyabonga kakhulu. Okumani